Sanibona, phinde ngibingelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje umdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu omuhle omangalisayo ongcwele ngakonke asenzela kona. Yazi singabantu kuzona zonke izinto ezenzakala lapha emhlabeni, kukona konke okwenzakalayo usuku nosuku, ihora nehora, isekhond nesekhonde. Kahle kahle sikudeserve thina ukuphila, kahle kahle sikudeserve thina ukusurvive, kahle kahle sikudeserve thina ukubona zonke lezi zinto esizibonayo. Ngoba yazi bantu bakaNkulunkulu, umzuzu nomzuzu kufa umuntu lapha emhlabeni, isikhathi nesikhathi kuhamba umuntu lapha emhlabeni, umzuzu nomzuzu kulimala umuntu, mhlasimpe ngengozi yemoto kulimala umuntu, bayamgwaza, kulimala umuntu, bayamdlisa, kulimala umuntu bamenza noma yini. Njengamanje sekufiwa ngezinto eziningi ezahlukahlukene ongeke uze ucabanga ukuthi lento ingambulala umuntu. Ngobani? Ngoba yonke into isihamba nemimoya engcolile phakathi, yonke into isihamba nemimoya engafanelekile, engalungile ilungele thina abantu singabantu bakaNkulunkulu. Ngoba yonke into lapha emhlabeni bake bathi ngesingisi igama elithi phecelezi isi-defiled, okusho ukuthi yonke into isingcolile, yonke into isiyanengeka, yonke into ayisalungile, yonke into ayisekho right. Ngobani? Imimoya esigcwele lapha emhlabeni iyona engcolile, iyona engcolisa abantu, iyona engcolisa isizwe, iyona engcolisa ukudla, iyona engcolisa impahla, iyona engcolisa umoya, iyona engcolisa imvula. Imvula mfuzo ube iletha amanzi aqine amtoti kodwa angcolile. Imfula emale ngabe siphuza kuyona amanzi kodwa nawo angcolile. Siyazi ukuthi sonke okholera, izilwane, udoti, ukulahlwa kwezinto nanani, but singabantu kudala kwakungephi konke lokhu kulahlwa kodoti emfuleni? Kwakungephi konke ukungcoliswa kwamanzi, kuthiwa ngcoliswe izinkomo ngoba nazo zaziphuza kuwona lamanzi, siphinde siphuze kuwona nathi, siphinde sigeze kuwona lamanzi, siphinde sidle kuwona lamanzi. But njengamanje sesiphila esikhathini lapho khona kuthiwa amanzi they're so dirty, angcoliswe yilwane, they're so dirty, angcoliswe yini nani nani, afakwe u-1 no-2 no-3. Khona abantu bezohamba beyiswe kulezi zinto lezi ezingcole kakhulu, ezi-defiled kakhulu, khona bezoyiswe emanzini lawa asempompeni, lawa afakwe ujiki, lawa afakwe izinto ezingaziwa kuthiwa ayayaklinwa nanani, ehlukaniswe nama-feces. Ama-feces indleke bantu baNkulunkulu, leyo ikhiphe etoilet unumber 2 masusudlile wasutha kakhulu, kuhanje kuyiwe kumngeni, kuyiwe ezindaweni ezinkulu lapho kuhlukaniswa khona amanzi, ahlukaniswe nalo doti lo, bese kufaka ujiki, bese kuthiwa ayalungela ukuthi waphuzeke njengamanje. Ulungele kanjani ukuthi uphuze into engcolile? Wazi kahle ukuthi ingcolile. Abantu abaningi bantu baNkulunkulu sebevalwe amehlo ngendlela eyisimanga. Number 1 kuvalwe amehlo akamoya, number 2 kwavalwa ukunaka, because mangabe uyiziba into uba ignorant ngaleyo nkathi, ingaleyo nkathi ngeke uze uthole impendulo yakho, ingaleyo nkathi ngeke uze ukuthola ukuhlakanipha, angeke uze wazi. Ngoba into ebalekile bantu baNkulunkulu ukuhlakanipha ngaphezulu konke, ongatholakali nje ngokuthi vele nje uthi hayi vele ngifundile nana, cha, kutholakala ngento eyodwa, kwesaba uJehova. Esho njalo incwadi kaJob 28 ithi uqala ukuhlakanipha kumesaba uJehova, bese ukuthi masuqonda bese uyadeda kuphi? Ebubini. Bese uqonda ukuthi hayibo kanti lamanzi angcwele kanje, kanti ukuthi kuukuthi bese uyadeda uthi ngeke ngisakwazi ukwenza lokho. Ikona kuhlakanipha kwangampela ke lokho. Akathi umpristi wami ohlakaniphile uyazi ukuthi kumele abuze umbuzo nga something thizeni, hayi ukuthi kumele atshele kuthiwa ithi bese ethi naye bese kuthiwa ke hayi uhlakaniphile kuthe ngampela. Cha, akukuhlakanipha lapho ukwenza nje ukuphotocopy nje kuphela, okuyinto eyenziwa isitha. Isitha sikhophe yonke into yasekhaya ezulwini, sikhophe yonke into yasezulwini, sikhophe kingdom, ukwakhiwa kwayo, sakhopha ukusebenza kwayo. If uNkulunkulu ethunyela izithunya nazo sithumela izithunya, uNkulunkulu udala umuntu naso sidala umuntu, uNkulunkulu wenza ukuthi naso senza ukuthi, uNkulunkulu control izulu naso sifuna ukulicontrola, uNkulunkulu uthanda abantwana bakhe naso senza ngazi ukuthi siyabathanda baso, ngokubanikeza imali, ngokubanikeza all the riches so that you can get all the fame. Naso senze ngazuthi, kanti sona it's just a copy so that abantu bezoluhlekiswa, balahlekiswe bese bengasawuboni umbuso wezulu lo obalekile osemqoka. Bantu bakaNkulunkulu ukuthi ukwazi ukubona masusungale kwethuna ukuthi kanti lento ibiyigugu kangaka. uNkulunkulu usithuma ngendlela ezahlukahlukene singabantu, and abantu abaningi bake bangaqondi ukuthi hawu nawe ukhuluma into eyodwa, nawe ukhuluma into eyodwa. Kahle kahle ikhaya leli ezulwini kuyikhaya, ikhaya labangcwele, ikhaya labantu bonke abathanda uJehova, abathanda ukuphila okuphakade. Yes, akuthina sonke sizothunyelwa mhlasimpe ukuthi wena uzothunyelwa ngezambulo, wena uzothunyelwa ngamaphupho, wena uzothunyelwa ngencwadi, kodwa uNkulunkulu usipha izipho ngendlela akathanda ngayo, ebese abangabakhe
abahlala ebukhoneni bakhe naseduzane naye, abangamshiya abangamlahli. Engakhuluma nabo even direct, engakhuluma nabo enhlizweni, engakhuluma nawe uhambe endleleni, engakhuluma nawe ngisho kuthiwa wenzani. Ngobani? Ngoba uhlele ebukhoneni bakho ufana nomzali. If ingane yakhe lehlala lapha eGoli, uzokwazi ukukhuluma kanjani naye la eduze naye ngoba ile eGoli. But the only way ukuthi akhulume naye ukuthi eshela ucingo, uZoom, wherever, noma yiphi indlela angakwazi ukuthi axhumane naye, mhlasimpe ipost or ama-message, WhatsApp, internet, noma ingayiphi indlela. Kodwa lehle lana ukhuluma nayo njalo, number 1. Number 2, ukhuluma nayo nanoma ingayiphi indlela ngoba iyalazi izwi lakhe futhi iyamthobela futhi iyamlalela. Iyazi ukuthi ubaba masekhulumile, ubaba ukhuluma kanje. So uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akhulume ngezwi lakhe ngamaphupho. Afike ephushweni achazele ukuthi u1 no2 no3 ukuthi kusasa kuzokwenzeka ukuthi, and uNkulunkulu uza akaxoxele nezinto obonayo ukuthi hayibo, yazi lento kahle kahle asikho isidingo sokuthi ngiyazi, kodwa uNkulunkulu axoxele ngenxa ukuthi uyakuthanda. Fana nobaba ezoyihlalela nontodana yakhe ethi, yazi mfana wami ukuthi kudala, yazi sasilusa wemfana wami, sasisenza ukuthi thina sasihlaba, thina kwakumnandi. Amxoxele nje kube mnandi, behleli bebhiyoza ndawonye. Ngobani? Ngoba bayathandana. Ngobani? Ngoba babumbene, bayazana. Kodwa uzoyixoxa kanjani izindaba nale ngane ele ePietermaritzburg yena eseFree State? Uzoyixoxa kanjani indaba nale ngane ele egcwele umgaqo yena lapha endlini? Angeke kuze kwenzeke. So into engifisa ukuthi abantu abaningi bayiqonde, bayazi ukuthi ngalesikhathi uNkulunkulu ekhuluma, izwi lakhe liyaziwa, izwi lakhe liyazeka, izwi lakhe linkombandlela. Baningi abalahlekile lapha emhlabeni, baningi abaluthekile ngoba vele kulo mhlaba sifike vele yonke into isi already prepared, yonke into isi ready for thina. Remember, uSathane wafika qala lapha emhlabeni, wafika qala namadimoni, esebizwa ngamadimoni njengamanje, kodwa ayezingelosi zikaNkulunkulu. Ngoba wayefuna ukwenza yonke into, uSathane yonke into wayinikeziwe yona, wayinikeza ubuhle kakhulu, enikeza umculo kakhulu, enikeza yonke into ethandekayo, ebabazekayo futhi. But ngesimo sokuziphakamisa, ukubona ukuthi mina nginikeza okukhulu kangaka, mina ngabela izipho enjena, mina ngokuthi nokuthi, kanti mina yamthatha yambeka esicongweni leyo ndaba. Ukumbeka kwa esicongweni yathatha yamsusa yambeka phansi. Yikho kuthiwa uDrago nesitha maye kuwe lulwandle, ngoba usefikile eze azi kahle ukuthi unesikhathi esincane. Wafike wenzani kuSathane lapha emhlabeni? Wafike wenza yonke into akathanda ukuthi ayenze, eprepare abantu ukuze nabo balutheke, balahlekiswe. And uNkulunkulu kade itshala nje kakhulu inhlizweni yami izolo esekonzweni ukuthi kuba kuwena la emhlabeni ukuzikhethela. Xolisa, kuba kuwena ukuzikhethela ukuthi ukiphi team, ukuthi uyiteam le rebellious noma uyiteam le obedient. Ngoba ama team awu2 bonke bakhetha. uSathane wakhetha ukuthi hayike mina ngizoba rebellious against uNkulunkulu, wamema nengelosi nazo zakhetha ukuthi hayi nathi singesile simlalela uNkulunkulu, ngeke sizwe ngaye, sifuna ukwenza umathanda. Zaphinde futhi lezi ngelosi ezu200 uNkulunkulu ayithumela nazo zaphinde zakhetha zathi ngeke size sikwazi ukulalela uNkulunkulu, thina so sizoba rebellious, thina sifuna la mantombazane, sifuna lezi intombi thina. Because abantu baNkulunkulu bafuna ukwazi uNkulunkulu kuyafundwa, kunama lost books, kuneBhayibheli. Wenza ama research, wenze yonke into ofisa ukuyazi, uyiqonde ngoNkulunkulu. And enye into ehlezi sure izithunywa eziningi nabantu abaningi ukuthi uNkulunkulu uyamazi. Mase khuluma nawe uyalizwa izwi lakhe, awudingi ukutshelwa. More especially labantu laba asebe encounter after death noma umhlaba ngale kwethuna. Bazi kahle ukuthi kufila kanjani, bazi kahle ukuthi kwenze kanjani, bazi kahle ukuthi yiphi into ekumele. It's like akudingeki nokuthi uzukhulume, uyakwazi lokho. Ngobani? Ingaphakathi lakho ila sisuwe sekuxhumana khona nomdali wakho okwangempela. Ngoba kahle umdali wethu siyamazi, umdali wethu siyamqonda, umdali wethu la ngaphakathi kithi. Yikho abantu abaningi behlezi bekhala emphefumulweni bemfisa uJehova,
bekhala emphefumulweni bemfisa umdala wensuku, bekhala emphefumulweni bekufisa ukuphulukiswa nokuphiliswa ngaso sonke isikhathi, ngoba bayamazi uJehova and bayazi. Uthi omunye udadewethu kwi-testimony, yonke into eyenzekalayo empilweni yakho umphefumulo wakho uyawurekhoda konke lokho, uyaqopha konke lokho, kuyiqiniso bantu baNkulunkulu. And uyazazela, uyazikhumbulela, ngoba la ingqondo yakho ikhaliphile, ingqondo yakho ihlakaniphile, ingqondo yakho iyazi, ingqondo yakho umphefumulo wakho, ingqondo yakho imizwa yakho, ingqondo yakho ukuhamba kwakho. So bantu baNkulunkulu kumele siyazi, siqonde ngaso sonke isikhathi ukuthi asisekho ithuba manje, asisekho isikhathi, asisekho isikhathi sokudlala. USathane ufikile, wasebenza, wafukuza, akakalali, akaka-give up. Namanje usakwenza, namanje usafukuza, namanje usasebenza, namanje usakwenza konke. Akuzithunya zesitha emhlabeni, akuzithunya zobumnyama emhlabeni, ezenza isiqinisekiso sokuthi wena osangakuthola ukhanya, wena osanomphefumulo, awulingi uze ukuthole lokho. Zisebenza ngabantwana. Umntwana wakho akulibazisa ukuthi uhambe enkonzweni. Umntwana wakho uzoba umntwana ohluphayo, ogulayo, ohlezi njalo makumele ukhuleke nangu uyakhala nywe. Uthola umntwana usamncane, usayi-teenager, impilo yakho vele ishone phansi, awuseloni itshita, awuseyona intombi, awusekho ngcwele. Akuzisebenza obumnyama, uthola ukuthi uzothola umshado kanti bengawona owakho, kanti ubuhlelelwe isisa nje kuphela lo mshado ukuze ukuthikabeze isicebo laNkulunkulu ngawe, ngoba wena buyisithunya sikaNkulunkulu uzokwenza intando kaNkulunkulu la, kodwa ngeke usakwenza lokho ngenxa yokuthi umyeni wakho uthi la ekhaya kaMhlongo akho umuntu oyenkonzweni, sisiye emcimbini, akho umuntu ozokwenza ukuthi sifake isiphandla, akho umuntu ozokwenza ukuthi siyasebenza la bese ulahlekelwa ithuba lokuthi uphulukise, uphiliswe bese wenza intando kaNkulunkulu. Akuzithunya zobumnyama. Thola ukuthi zemndenini wakho, abafowenu nodade benu, noma abangani bakho, angiphathi-ke abangani, it's even worse. Abangani ngaso sonke isikhathi uzihlezi awumngani asenzela ukuthi, awumngani kukuthi, and ibona abantu abanomona kakhulu, ibona abantu abangafuni kakhulu umuntu azisondeze nawe, kanti cha, khona into afuna ukuyidlulisela nje kuwena, khona into afuna ukuyiluthekisa nje kuwena, ngoba izisebenzi zobumnyama zikhona, ziningi, zigcwele. And kudlalwa i-relay lapha emhlabeni, yabo njengoba isonto liginqa nje, njengoba ilanga libelele lishona livuka, kudlalwa leyo relay lapha emhlabeni yokuthi ufike kube khona zisebenze ekhathale, phinde unikeze omunye, nomunye akhathala anikeze omunye. Yabo njengoba kuba khona umfundisi athi seno-60 anikeze omunye, sekuphethe omunye umfundisi kanjalo, kanti nezisebenzi zobumnyama exactly like that. Thola ukuthi umfanyana nje besakhula, uthanda amantombazane nani, owenza umathanda, phinde futhi akhule, mekhula nabanye babonele kuyena, nabo baqhubeke benze the same thing, nomunye eqhubeke enze the same thing. Kwanda umbuso wesihogo, uyandiswa nsuku zonke, uyandiswa ngophuzo namandla, ngoba uphuzo namandla ilona kungenza ukuthi ungangeni ekhaya ezulwini. Liyandiswa ngokubhema, ngoba zonke lezi zinto zinama-spirits angcolile azokwenza ukuthi ulahle ngelinye ilanga. Kuyandiswa ngemfebo, ngoba imfebo iyakungcolisa wena emzimbeni wakho. It's easy, ngicabanga ukuthi uPaul uthi ukungcolisa umzimba wakho, noma ukulala noma ukulalwa, angcolisi nje kuphela izandla zakho ukuthi ugeze bese seku-right, angcolisi nje kuphela, but kungcolisa ingaphakathi lakho, because akufani nokudla ozokufaka uphinde ukhiphe, cha, kodwa kona kungcolisa wena spiritually. So bantu baNkulunkulu, kuningi okwenzakala lapha emhlabeni, kuningi okuningikayo, kuningi okulwisa amakholo, kuningi okulwisa abangcwele, kuningi okuluthekisayo, kuningi okukhanda isiqinisekiso sokuthi abantu abakuthola ukuphulukiswa nokuphiliswa, kodwa bathola ukufa okuphakade. Njengoba noNkulunkulu elangazelela ukuthi abantu babone umbuso wezulu, nesithi silangazelela ukuthi abantu babone umbuso wesihogo. Njengoba noNkulunkulu elangazelela ukuthi abantu bathola ukuphila okuphakade, nesithi silangazelela ukuthi abantu bathola ukufa okuphakade. Isihloko sesithi ithuba lokugcina. Uyazazi ukuthi unesikhathi singana lapha emhlabeni? Uyazazi ukuthi uneminyaka emingaki lapha emhlabeni? Uyazazi ukuthi uzofani lapha emhlabeni? uNkulunkulu ade kutshela kakhulu enhlizweni yami ukuthi, more especially the reason why kulibele kudluliswa amazwi eqiniso ukuthi hayibo kuyabulala ukuthi, hayibo kuyabulala ukuthi, nokuthi sekuyabulala, nokuthi ingoba abantu abakhuleki, abantu abanxusi,
Abantu abakususi ukungcola ezintweni abazenzayo. Makuthiwa hayibo sekuyabulala ukufaka amawigi, abantu abakukhulekeli zonke lezi zinto. Hayibo sekubulala ngisho iklabishi manje ngoba abantu bethenga esitolo akayikhulekeli into ayibeka izandla ayisuse bese igcoba ngegazi lika Kristu ukuthi ingabe nokubulalayo kodwa ibe nokuphilisayo ibe sakhamzimba kunokubulala mzimba. Abasenandaba nayo yonke leyo nto. Abasenandaba nokuthi yonke into iqale icelwe uNkulunkulu, iqale inxuswe uNkulunkulu, iqale iqhamuke kumdali wezulu nomhlaba. Yonke lento sebeyishaya indiva. Yikho ke manje uNkulunkulu eselebethi hayibo inyama sekudla idumbu zabantu, hayibo igazi kanje kanje kanje, hayibo isitha senza ukuthi nokuthi elebe edlulisa amazwi akhe ngoba uthanda ukuthi abantu bangene embusweni wezulu kodwa abantu abathandi. Okubuhlungu ukuthi abaningi bayobona sesingaseke isikhathi ukuthi babe nethuba elikhulu kangakanani, babe nentuba enkulu kangakanani. Ngoba uke washo utete wethu kwesinye isambuliso ukuthi yena wasinda esesesihogweni esindiswa uKristu. Mhlawumbe wona ngeke uzusinde nje. Mhlawumbe wona uyongena lapha esihogweni ungene nomphela. And uyachaza ukuthi usufile unyama esihlukene nomphefumulo. Uthi usuhamba ngale kwethuna. Uyahamba baningi abantu ngoba isekhe nesekhonda kufa umuntu engithi baningi abantu bayathuthelana bayongena lapha kwalasha. And awudingi ukutshela, uyazazela, uyazazi izono zakho. Uyazazi zibhaliwe zonke ukuthi lalela, wena wawubhema, wena wawuntshontsha uswidi esikoleni, wena wawuntshontshela uthisha wakho u2 ngoba nakhe engaboni, ngoba nakhe ethe msize etafuleni lakho umklinele, wena wantshontsha imali emotweni, wena zibhalwe zonke. Ngisho kuthiwa ilist ingakanani kodwa zonke zibhaliwe. And uzikhumbula njengoba zinjalo. So ngale nkathi uyikhumbula usuke ususho ukuthi izahlulelo zakho zilungile Nkosi. Izahlulelo zakho zinguyebo Nkosi. Ufanelekile ngempela ukuthi ungijezise. Ngifanelekile ngempela ukuthi ngibe kule ndawo. Ngoba angikudeserve ukuba kwenye indawo engcono. Angikudeserve ukuthi ngibe sendaweni yokuthula ngoba ngizange mina ngize ngikuphile ukuthula. Angizange mina ngize ngiphile impilo engcwele. Angizange mina ngize ngiphile impilo efanelekile bekumele kade ngiyiphile ngisalapha emhlabeni. So ngaleyo ndlela ngongayiphili kwakho leyo mpilo uzobe usizisola selingaseke ithuba lokugcina. Ayikho into ebuhlungu bantu baNkulunkulu njengokuthi hawe mayazi lo muntu umfuna uhamba manje. Kuthiwa nje mawagijima nje ungamthola kuthiwa hawu nangade egibela manje usehambile usegoli ngeke usamthola. Kuthiwa hayibo yazi bekade kubuza Nkosi yami kade kubuza ethi ufuna ukunikeza imali yakho uthi uphi kuthiwa hayi uhambe nayo. Cabanga into ebuhlungu kangaka. Lapho uyayidinga. Lapho uyayidinga mhlawumbe uvuka kusasa. Lapho uyayidinga mhlawumbe ngengumuso. Mhlawumbe uyayidinga manje. Kuthiwa sikade khona manje. Kuthiwa usindwe inyawo. Kuthiwa yazi isivala manje lapho uthola ukuthi uyidinga ngempela lento oyidinga esitolo. Kuthiwa sekuvaliwe. Umbuso wezulu uzovalwa abantu baNkulunkulu. Umbuso wezulu uzovalwa njengomkhumbi kaNoah. Uvalwa sebekhala bethi Noah sivulele safa uzamcolo. Koshunyela 120 years. Indaba eyodwa kuthiwa hayibo bantu baNkulunkulu ngena emkhumbini. Bantu baNkulunkulu ngena emkhumbini. Umbuso wezulu ususondela. Hayibo iYesu uzamcolo. Hayibo nizofa. Hayibo nizokwenza ukuthi nokuthi ngena emkhumbini ngathi hawo. Naku usudlala ikhehla bonalo senze ilima hayibo naku ukuthi ngeke siyenze lento ngoba niye ingakazi bekhona imvula ngaleso sikhathi. Kodwa lathi shaya ithunzi lokuqala. Kwasekhiwe lapha ya emkhumbini. Bese ngasekho into abangizoyenza. Bese ngasekho into abanga noma bengakhala kangakanani. Kodwa ngoba bahlulekile ukusebenzisa isikhathi nethuba lisakhona. Ngeke wazi mhlawumbe lokugcina. Baningi bayakhala ngale kwethuna uNkulunkulu kwesibonisa ibonakaliso. And mina ukwangivezele kakhulu emhlabeni la khona abantu bekhala benza izinto noma bengasathandi. Ukhuluma iqiniso angaze ngibonise isihogo, angaze ngiboniswe abantu besha noma ngize ngizukusha kwamina cha. Ngingibonise nje indawo enjengawona lo mhlaba, izwe la kamoya. Inhlezi ngihamba kulo umbona umuntu ukuthi hayibo sewashona lo muntu kodwa usaphila futhi akakakholwa nokuthi usaphila. Akakholwa nokuthi usewadlula.
usenza lento ekade yenza. Ngelinye ilanga nje encountered kufika omunye owayekade entshontsha ekade ngizothi cela ukubiza ngaleli gama eliphara ngoba ilona gama elijwayelekile. Nefika angingqongqozele khona ebusuku nje around 12:30 siqeda ukukhuleka. Athi ngicela sengiyibhukhile leyo phone yakho, letha la leyo phone. Ngithi mina ayikho ifoni. Lapho it's there phezu kwesicamelo. Athi nayi phezu kwesicamelo sakho. And sengiyacabanga ukuthi ngiyayifihla kuphi mase ngiyamngenisa bese eyithatha. And uNkulunkulu wacacisa ukuthi lo wekade isigebengu esaphila. Akakakholwa ukuthi usefile, usaqhubeka nakho namanje. Cabanga usaqhubeka nobugebengu noma esengale kwethuna noma engasathandi. Abanye babodwa wayesebenza iklini igceke. Namanje usafuna uklini igceke noma esengale kwethuna. Akasekho igunyeni loklini igceke njengamanje. Akasekho igunyeni lokwenza yonke lento kodwa usayenza noma engasathandi. Ngoba sekuyimpilo yakhe. Ngoba sekuyikona kwamkelile. Ngoba akazi nokuthi usedlulile emhlabeni. Ziningi izinto ezenzakalayo abantu baNkulunkulu lapha emhlabeni. Ziningi izinto esingafunda ngazo. Ithuba lokugcina. Ithuba lokugcina. Lapha emhlabeni abaningi babona sekonakele noma sebengale kwethuna ukuthi kanti bebethandwe bahlengwa kangaka. Bayobona sengasekho ithuba ukuthi bebenethuba elingaka kanti lokwenza okuncinyane kanje. Because abantu baNkulunkulu into engifisa ukuyicacisa kakhulu mina ngokuthunywa ukuthi uNkulunkulu ngithume umnyalezo obodwa. Ngikathi ngibona isibonakaliso 2022 November 17 or 11. Sorry, November 17. Ngibona ngihamba endaweni engazuthi iyithanele. Ukubona indawo lezi ngangilele nje ebusuku after a prayer. Kungalaleki because mina ngumuntu ojwayele ukuthi nje asheshe azume kodwa kwangalaleki ngalo lasuku. But kwathi uNkulunkulu esefika esiyongibonisa ngazuthi ngiyaround, ngazuthi ngiyarola ngingene kule ndawo. Le ndawo iwumhlaba ofana nawo lo. Ufana ncamashi ngingathi yiwo kodwa akuwona. But yiwo kodwa kulo mhlaba lo akhale sami isicathulo. Angisho ukuthi akwenzekeni nomunye akasho kodwa kukhale sikaNkulunkulu isicathulo. And ukwesaba nokuthuthumela kwakugcwele enhlizweni yami ngikulo mhlaba lo. Mangifika ngibona izimoto bayehla benyuka abanye bashayela basathandi abakwenzeka izinto eziningi. And izwi likaNkulunkulu lathi ngikubuzele ukuze bengangiboni ngoba bengangibona labantu bengangenza noma yini ngoba abantu basengale kwethu nabantu abafile and moha bezweni lakamoya noma yini ngenzeka kuwena ngoba nonke nisuke ningomoya. Kwase kuthi ngabona ifu nje elimnyama limi phezulu limi li-structure sengelosi. Izwi likaNkulunkulu I knew kazi ukuthi uKristu lokhuluma nami. Wathamba utshela abantu ukuthi abaphenduke babhabhadiswe. Ngoba uyabuya uJesu uzolanda ibandla lakhe and mewabafica bengabhabhadisiwe bazosala. Bantu baNkulunkulu ayikho into ebuhlungu njengokusala. Ayikho into ebuhlungu nje kuthiwa kune school trip uyaphupha hawe ma yangishiya ibhasi uthi uyavuka hawu kusawu5. Lungisa gezi sesiyahamba uzofika manje transport udriver akancengile umuntu udriver akananhliziyo thiwa sheshisa. Wena manje belo wenza kancane ushona lena le uhleli phansi ubuka iTV na uyadla nani uzosala. Kune movie nje yabantwana ebizwa ngokuthi Home Alone. Lo mntwana wayelele yedwa lapha phezulu isolated ngoba wayekade ehluphile ngayizolo. Kwenzakalani ngakusasa sekhanjwa kuyi trip wasala. Kanjalo umuzi wonke wasala. And kwangemnandi even though mhlawumbe imovie mase portray ihambisa kwahamba kwajwayeleka kwabamnandi nani kodwa kwangemnandi esesele umndeni wakhe wonke. Cabanga ukuthi ama members awu 20 kanje. Wasala yedwa kunguDecember. Kuhamba kuyobhiyoza kuyoenjoya kuyowenzeka zonke lezi zinto kodwa wasala yedwa yena emzini empongolozi eyedwa 10 years old. Ayikho into emnandi bantu baNkulunkulu ngokusala. Usubabona abantu ukuthi awema. Yazi uNkosi babeqinisile. Yazi ugogo wami wayeqinisile metha ngenkonzweni. Yazi uma wayeqinisile metha ngikhuleke.
yazi umngane wami wayeqinisile methi mngane, yazi baba eqinisile, yazi ayisekho ibuyele emuva, sesiphelile isikhathi. Ihloko sethu lithi ithuba lokugcina, ithuba lokugcina. So njengoba kade ngisho ukuthi uNkulunkulu ungithumele kakhulu ukuthi ngitshela abantu ukuthi mabahlenge basindiswe babhabhadiswe ngoba umbuso wezulu ususondele, isikhathi sesifikile, uKristu uyabuya useduzane kakhulu. And in manje 2020, sorry, it was 2023 ngibona lesibonakaliso. Manje 2024 waphinde futhi wabuya umyalezo ukuthi hayibo utshela abantwana bami ukuthi abaphenduke, isikhathi siseko sesiphelile. And even few weeks ago phinde futhi buya the very same message ukuthi bantu lungisani indlela yenu, lungisani ukuphila kwenu, lungisani uzicwecwe, ngoba akukho ongena embusweni wezulu ugcwele isono, akukho ungena embusweni wezulu ugcwele ukungcola, akukho ungena embusweni wezulu ugcwele ubumbano namadimoni. Yikho uKristu eku-emphasize ekugcizelela ukuthi bantu mele uphenduke, uhlanjulule, usindiswe, uhlengwe khona uzokuthola ukuphulukiswa nombuso wezulu. Kumele uqale wazi ukuthi uKristu wafela izono zakho, ngoba isono asingeni ezulwini. Ukuntshontsha, ukuphinga inhlamba, ungagqoki ngendlela efanelekile akungeni ekhaya ezulwini. Ikhetha abantu abaphenduka, and you can only turn la emhlabeni. Ungaphenduka la emhlabeni kuphela. Imagine umgwaqo omude but unewa phambili. Indlela ukuthi uphenduke ikephi? Ila emgaqweni angithi. Mase usuwile phambili usangakwazi ukuphenduka isithe indlela. Nayi isithe imoto isangakwazi no, ngeke. But kuzobe sekugingqika kodwa okwangona phakade. So nangu ukuphenduka abantu baNkulunkulu, ithuba lokugcina leli. Nangu ukuphenduka, izithunywa zaNkulunkulu ziyasho ukuthi kusele 3 minutes. Awazi 3 minutes wakho ukuthi uzokuphelela nini. Mhlasimpe usalele usuku olodwa, ngeke uvuke kusasa usaphethe leso sono semfebo. Ngeke uvuke kusasa usaphethe leso sono sokubuka izinto ezigangile emafonini. Ngeke uzuphenduke kusasa usacabangela abantu, ngoba nemidlinzi yocabangela abantu izinto ezingekho right. Iyamcunula uNkulunkulu esho njalo kwincwadi yeZaga. Iyamnyanyisa uNkulunkulu leyo nto leyo, akayithanda. Izinto ezisithupha yebo ezisikhombisa ezimcunulayo uJehova umdali wezulu nomhlaba, angazifuni ukuthi abantwana bakhe bazenze. So zonke lezi zinto ezimcunulayo thina siqaphele ukuthi singazenzi. Izaga chapter 6 qala lapha verse 16 uthi kukhona izinto eziyisithupha azizondayo uJehova. Cabanga umzali wakho ezonda into thizeni, mawucabanga uzothanda ukuthi uyenze. Let's say ubaba wakho uyabuzonda utshwala, engathanda ukuthi uphuzele la, uphuze ubhemele la, ezonda ngakonke anakho lento. Ngeke. Engakuvumela ukuthi ube seduzane naye, ube wona ubhizi nesitha sakhe. Ngeke. Sinazi izinto ezisithupha yebo ezisikhombisa ezisinengiso emphefumulweni kaNkulunkulu. Ucabanga zisinengiso, amehlo azidlayo, bonke nje into ebuka ehalela Nkosi yami yazindla ngawe. Last uhala inkanuko, ulimi lamanga. And into engiyaziyo abantu baNkulunkulu, uyabona mawuqamba amanga, wazi kahle ukuthi kusuke kwamanga. Wazi kahle ukuthi ayikho lento oshoyo. Wazi kahle ukuthi inkohliso lena. Wazi kahle ukuthi uyaluthekisa, uyalahlekisa. Wazi kahle ukuthi ayikho lento. Ngikho uNkulunkulu emnyanya umuntu uqamba amanga, ngoba waqamba azi, waqamba ebona, waqamba ezwa. Kube izandla ezichitha igazi elingenacala, badlwengula abantwana, baqede bababulale, babalahle emobeni, basika abantu njengamanje izithwalo, babaqoba abantu, babapheke, baphakela abantu emphakathini. Omunye athwale ngengane yakhe ayixhovoze ayifake kwi-braai stand, ayishise khona ezothola leyo 3 million loyo. Izandla ezichitha igazi elingenacala. Omunye akhipha isisi abortion ukuchitha igazi lelo ngenacala. Ingane ithe ifuna ukukhishwa yini,
ingane ethe ifuna ukulahlwa yini? Kuqale bethe ifuna ukuza lapha emhlabeni yini, ngoba wena owenze into ezokwenza ukuthi uNkulunkulu akulethele isibusiso. Wena wasijika wathi angifune isibusiso mina, ngizosibulala lesi sibusiso lesiqale kiso. Abachitha igazi lingenaqala. And okunye abantu baNkulunkulu akutshela ngalesi khathi enhlizini yami ukuthi nabasebenzisa ama-condoms ningalibali uchitha igazi lingenaqala. Ungacabanga ukuthi hayi it's just i-condom, it's just ukulahla nje loya dodiyana omncane. Unani phakathi? Awunayo imbewu. Imbewu ayinayo umntwana. Umntwana kunalo igazi. Igazi lona umphefumulo. Umphefumulo akulona lo ongenaqala. Nenhliziyo eceba imicabanga emibi. Cabangela into embi nje omunye umuntu. Uthi ambheka ukuthi yazi ngaze ngafa. Nazi lokugula kwakhe engazi ukuthi ngamqedelela. Engazi kanjani. Nezinyawo ezishesha ukugijimela ebubini. Kasi sonke isikhathi makwenzeka into nje empilweni yakho usuyophuza wena. Ngine stress phela. Makwenzeka into embi nje hawu usegijimela enyangeni, segijimela. Akayifuni le nto Jehova umdali nomhlaba, ikakhulukazi kumakholo, kubantwana bakhe abalangazelelayo babona embusweni wezulu, abamamkelile njengenkosi nomsindisi, abahlengiwe basindiswa, babhabhadiswa. uNkulunkulu uthi zilungise nezicwecweni phendukani. Yese niluthekisekile. Ubumnyama sebunibuyisela emuva. Bambuyisela ezweni, bambuyisela emacicini, kona eklesi emabhlukweni, kwanibuyisela ekuthandeni imali, kunibuyisela ekuthandeni no-TV, nokuthanda uNkulunkulu nokukhuleka, kwanibuyisela ekuthenini ningayenzi intando kaNkulunkulu, kwanibuyisela lezi zinto eziningi ezigcwele emhlabeni. Kodwa phenduka namhlanje ngoba usuyalazi iqiniso, usuyakhumbula ukuthi akusikona. Konke kulele kuwena, konke kulele ezandleni zakho. uJehova umdali wezulu nomhlaba ulindele wena ukuthi kube nguwe osondela kuye. Ulindele wena ukuthi kube nguwe wenza intando yakhe. Ulindele wena ukuthi kube nguwe umthanda ngenhliziyo yakho yonke, ngoba yena usevezile uthando lakhe. Ithuba njalo, yebo njalo mawuvuka elinye ithuba, uphinde uvuke elinye ithuba, uphinde uvuke elinye ithuba lokuthi wenze kangcono, lokuthi wenze kahle, lokuthi uzisize wena, uphulukise owakho umphefumulo. So nofakazi wamanga ophafuza inkohliso. Uqambelane into amanga into engekho. Isiphi isidingo? Ukuthi mhlawumbe khona uzokwazi ukuthola leyo mali. Ukuthi mhlawumbe khona uzokwazi ukudlula leso simo. Ukuthi mhlawumbe khona izokuyeka ahlukane nawe. Ukuthi mhlawumbe khona ngiyaza kunake. Ukuthi mhlawumbe khona uzofezekisa inkanuko zakho. Phafuza amanga, ngiyakuthanda. Khona uzokwazi ukuthi ulale naye bese suqedile ngempilo yakhe. Amanga awafuneki. Ufakazi amanga, nami ngimbonile. Hawu vele unjalo, vele ukwenzile into engekho. Abantu baNkulunkulu asibuyeleni kuJehova, siphendukeni. Noba ngokuxabana phakathi kwabazalwane. Uyishaye ngapha. Uthi lo ekhuluma ngawe. Awuyazi umzalwane ethize uke washo wathi nolo baxabana ukuthi kanti ukhuluma ngami. Kanti mangekho enkonzweni nithi. Kanti mawukuthi mind into ekhuluma ngendebe zakho. Mind into oyenzayo ngezenzo zakho. Mind yonke into. Uqaphelisise ukubukisisa ukuthi lo engikwenzile kuyamthokozisa noJehova. Lo engikwenzile mina kuzongibeka apha ebukhoneni baNkulunkulu. Mase kuthiwa ngiyafa manje ngingayabi, because iyona into engithanda ukuthi abantu bahlezi bezibuza yona. Makuthiwa uyafa namhlanje manje ungayabi. Ngoba bona bonke abantu abanikeza ithuba lesibili, lesithathu, lesine, lesihlanu. Kepha bonke babela ingxenye. Yabo njengoba usaphila, elikhulu kakhulu lelo thuba. Njengoba usaphefumula, amandla lawo. Njengoba usanenyawo ehambayo, intuba leyo yokufinyelela enkonzweni. Njengoba usanezandla ezisebenzayo, ithuba lakho lokuthi ufundise kaNkulunkulu. Lo mlomo usakhuluma, ithuba lokuthandaza. So abantu barealize after ithuna ukuthi bebenikeza ithuba elingaka. Lokwenza into encane nje lokukholwa kuphela. Umelane nesono ngokubiza uJehova akulwele, ngoba abantu baNkulunkulu ngiyakuthembisa ayikho into okwazi ukuzenzela yona ngokwakho. Ayikho into okwazi ukuzenzela yona ngokuqonda kwakho. Ayikho into okwazi ukuzenzela yona ngamandla akho. Ayikho into okwazi ukuzenzela yona ngezikhwebu zakho. Awazi ukwenza lutho, udinga amandla kaNkulunkulu. That is why
uthi uyazama ukubiyeka ubutshwala abuyekeki ngoba awukwenzi ngamandla akho. Lento inomoya, inespirit thizeni esidinga ukuthi umeme uNkulunkulu bese ememeza ingelosi zakhe zizoxosha lento. Uthi uyabuka uvele ubuze nje bunengeka. Uthi uyaphuza vele bukuphalazisa uthi ngeke ngiphinde. Ngaleyo ndlela ila sekulula kakhulu ngampela kuJehova empilweni yakho. Uthi uyayeka leyo addiction ayiyekeki. Uthi usabathe ngobani? Khona la uleka khona. Khona la ungaqinisile khona. Okuyisemkhulekweni ngoba umkhuleko ummeme izulu. Umkhuleko ummeme inkazimulo kaJehova. Umkhuleko ummeme uNkulunkulu ukuthi ahlale nawe akusize ezintweni zonke. Angithi usho njalo incwadi nezakho ukuthi mazise yena ezindleleni zakho zonke. Yena uyoqondisa imikhondo yakho. Ungamazise endleleni zakho zonke angeke iziqonde imikhondo yakho. Uzohlezi uhluleka. Uzohlezi ngithi we losing team. Le rebellious, le engalaleli. So ukubiza uJehova ukuthi akulwele ngaso sonke isikhathi. Futhi okunye kuye kushiwo umpristi wami ukuthi abaningi yazi bawufise ngazo ukuthi babeshawa, babehodulwa. Uhodule ngenkani uthi lalela senkonzweni uyathanda uthanda. Umdonse ngenkani uthi lalela. Umbophele ngisho esigodweni. Uthi uzozizila ukudla wena, uzokuzila ukudla ngenkani. Beyisenkonzweni uthi uyanqaba kuthiwa woza. Uthi yakhala kuthiwa woza sihamba ngenkani. Iyona nto abayoyifisa ukuthi ungangihlalisa ingane phansi ngenkani. Ongangishaya ingane noma ingempama. Ongangidonsa ingane. Bofisa lokho ngomhla kuphela. Bofisa lokho ngale kwethuna. Ngoba konke lokho kushaya indiva manje okuyiqiniso likaNkulunkulu. Uyofisa engazi ukuthi awuboshelwa embedeni. Ufakwe lona ngedrip iqiniso likaNkulunkulu. Liziguqulele wena ngaphakathi ebese mawusuphila uphile kanjalo ngoba lapha emhlabeni sonke siyakufisa ukuphulukiswa ngelinye ilanga. Kuyiqiniso lingephikiso abantu baNkulunkulu ukuthi isikhathi sinazo asisazi. Njengoba umdalo wezulu nomhlaba esiyalo ukuthi masihlale silindile ngaso sonke isikhathi, masihlale silindile ngaso sonke isikhathi. Usuke ngadlali ngathi, usuke ngasikhohlisi, futhi usuke ngasilahlekisi. Yebo kona ukulinda akumnandi, ayikho into eningi kanje ngokulinda. Mhlawumbe ulindile ulayini waseHome Affairs, ulindile ulayini wasebhenki benza kancane, ulindile ekliniki ulayini mude, uyabona ukuthi abasaqedi, uyabona ukuthi bazenzela ukuthanda kwabo bahamba ngesikhathi sabo, ulindile akumnandi ukulinda. Kuyinto eningi kakhulu kodwa kunezithelo. Uma uyazi into oyilindile ufa futhi uyimisele ngayo. Ngoba uma ulinda uyakhathala. Kuhle kumuntu ozolinda kumgqomude wasemtholampilo. Ulindaza lambe. Ulindaza ome. Ulindaza khathale. Ulindaza lutheke bese thatha isinqumo. So egcineni kosuku usame kumuqa kodwa ukuyobona bani udokotela. Khona uzothola usizo. Ufumana ukuphila okuyinto esilangazelela sonke imihla yonke yokuphila kwethu. Ngisho mina ngithi kube awukulangazelela ukuphila. Ngaba uye emtholampilo uma ngabe ugula. Ngaba uphuza iphilisi uma uphethwe ikhanda. Ngaba bayi ngisho ko Cuba mabethola ukuthi bano brain tumor benzelani ukuphila. Ngaba bayi ko specialist oma surgeon, neurosurgeon bonke azulazula umhlaba wonke efunani ukuphila. Kepha ngeke sakuthola uma sisaphila nokuseceleni. Asisoze sakuthola ukuphila uma siphila nokuseceleni okungasilahlekisa usiluthekise. Yebo ngenkathi uma umuqa kunabantu ezoxoxa nabo vele la emqeni. Remember nimile eHome Affairs noma nimile la ekliniki. Nixoxe ukuthi yazi kahle kahle nje khona umuntu ongevisiza. Yazi inyanga ethize i1 no2 no3. Yazi nje lokuma kwethu lana nje akusize ngalutho ubuka kade simile nje 6 hours wonke. Ungalalela lo mazwi uzuthi ngeke ngempela kade ngilindile ngeke ngathi ngisuke lana. Ungalalela lo mazwi uzulutheke uzulahlekiswa. Ungalalela lo mazwi uzokubanjwe indlala. Uthi ayeke ngisuke ngiyodla.
ake ngisuke ngiphuza amanzi, ake ngisuke kuningi usuluthekisi. Yebo ngenkathi umuqa kunabantu ozoxoxa ngabo ngezinye izindawo inyanga esizayo nani nani, ngelinye ilanga unfortunately but uyofika udokotela afice ungasekho kulo muqo usayinyangeni, afice ungasekho kulo muqo usabhizi nocingo, afice ungasekho kulo muqo usabhizi uyofuna ukudla, afice ungasekho kulo muqo usabhizi ufuna izinto ezingeza kusiza ngalozo, usafuna ini ihlalo sokuhlala phansi, hlala khona lapha etshanini. Usawufuna ini ukudla, bungaphathi ngani umphako ngoba uyazi ukuthi kuyalindwa vele. Usucabanga izinyanga bungakade ungayikhona khona kwasekuqaleni, bukade uyimoshelelana isikhathi. Kuhle kwezintombi ezilishumi ezazela zalala, kodwa lezi ezihlanu ezahlakaniphile zalala zaphethe amafutha, okusho ukuthi zalala zikuphethe ukudla okwangaphakathi ukuthi kudliwe ngaphakathi ngoba umfanekiso uKristu wayesenzela wona. Sonke siyalamba ngithi siyafika isikhathi sokuthi ayisengilambile-ke manje sengikhathele. Umile ulayini, hlala khona lapho uthi ukusalayo ngiyalinda. Usulambile kumele uphathe umphako, uphathe isinkwa sakho usukele ekhaya ngoba uyazi ukuthi bengizofuna usizo, bengizofuna ukuthi nokuthi. Uma ungena enkolweni ungena ufully prepared ukuthi angisaphumi lana. Ungena kulayini ungena ufully prepared ukuthi angisayindawo, ngiyama kulo muqa aze afike udokotela ngoba angeke uzumazi ukuthi uzofika nini. Ngoba uzothi uyasuka kulo layini, hayi ngisomile ngisomela amanzi, hayi ngisenza ukuthi afike udokotela vele abadonse bonke abangenise ngaphakathi. Bese usala ngaphandle, hawo ma bengilandela usibani bani, uphi? Khona umama uphi? Nangempela nasempilweni sonke sime emugqeni ukuya kumhlengi wethu bantu baNkulunkulu. Ukuya kwisithandwa sethu. Ukuya kubundle lengcwele. Usilangazelela mihla yonke. Osibizayo. Athi uNkulunkulu hamba manje Jesu uyolanda abantwana bami. Athi ngeke baba basebancane kakhulu. Asiqhubeke sibekezele. Kusangaphulukiswa abanye. Ngeke baba basaduke kakhulu. Asiqhubeke sibekezele. Hlathi masingathumela loya lapha sithumele loya lapha sithumele loya kuzodlulisa umyalezo bese bayakwazi ukuthi bathole ukuphulukisa bonke kungabikho zolahlwa. So nangempela nasempilweni sonke sime emgqeni ukuya kumhlengi wethu. Uma sizalwa siyama kulo muqa ngoba ukuphila kutholakala kuye, ikakhulukazi uma uzokhuliswa ngeqiniso nangokukholwa. Umzali wakho usuke sekufaka kumuqa omuhle. Izaga 22:6 ithi khulisa umntwana indlela kube ngiyakhe, ukuthi noma sekhulile ngasukuye uyamthatha uyambeka la emgqeni nako umuqa. uKristu indlela neqiniso nokuphila ngithi yona ndlela ke lo muqa. Akufaka emgqeni omuhle kakhulu. Uma ususemgqeni wempilo Yesu uzofikelwa indlala ngoba sisenyameni siyalamba. Yesu uzofikelwa ukoma. Andila abaningi khona bemdela khona uNkulunkulu ukuthi awungeke phela awukanti ukukholwa kanti uhlupheka kanje mawukholwa asuke emgqeni. Awufuna ama-riches, awufuna ifame, awufuna imali, uzoyithola ikhona la emhlabeni. Usathana uKesari ingeyakhe. And akanendaba naye ngakunikeza ngisho 50 million akanendaba. Uzoyithola. Elotho ngayiwina. Akuthola konke. So ngaleyo nkathi bese usufikile ususukile ke emgqeni usuhamba ngezwe ke manje bese ulahleka kanjalo. Mhlawumbe usheshe ufele khona la. Kanti lo line kade ukuwona bekade usafe ubiyeliwe. Ngoba kuthiwa bame la abanetha ngisho zimvula ngobani bamile balindile bangabalindi. Asilinde ngayo uNkulunkulu sihlezi kumele sivame iqiniso ngezinto ebezethu shonjalo Hezekiya. Athi bani ngabalindi abaqotho. Silindile silinde uNkulunkulu sihlale ukushumayela indaba zikaNkulunkulu ngokumlinda. Kuwo lo muqalo sibekile kuona. Asuke kumuntu athi hayi mina ngeke ngize ngikwazi. Bamdela uJehova. Bacela imisebenzi baze basuke baze bayinikele ekuthwaleni nasezintweni eziningi ezahlukahlukene. Omunye atheme emgqeni ezwe kuthiwa inyanga yokuthi iyona esizayo uma uthakathiwa wafakela isichitho asuke emgqeni athi hayi ngiyaza ngisize ngalutho. Into ebalekile abantu beNkulunkulu engiyeke ngayibeka ngiqala lo myalezo ukuthi kuya ngokuthi
usondele kangakanani noNkulunkulu. Umzali ole kude nomntwana ola mengabe elimala elimala edolweni, umzali uzokwazi ukumblotha amclean isilonda bese siyalulama manje? Ngeke. But uzozenza yena mhlawumbe ayibhede alifakele ama-infection nani. Kodwa lo mntwana ohleli la eduze komzali uzothi umzali, hawu Nkosi yami, ingane yami bakithi ayisondeze ayigeze yena ephole same time. Ngoba ithinto isandla sikabani? Sikamzali. Isandla esidingakalayo kuyona. Isandla sangampela. Isandla seqiniso. Sozuthi hayi uNkulunkulu akayilaphi ichitho into ezeyinyanga lezi. uNkulunkulu akayilaphi imeqo into ezeyinyanga lezi. Phela kusetshenziswa imithi, umuthi kumele ulokhu njengomuthi. Bebala zonke izaba lezi besisuka kuNkulunkulu kanti ubani odalile. Imvelo yakhe yona. Ngoba izihlahla ziyamthobela. Utshani buyamthobela. Imvelo iyamthobela, izilwane ziyamthobela, akukho ongamthobela uJehova. Indaba esekuthenini wena ukuphi? Wena uthembe bani? Wena uhambaphi? Wena wenzani? Nomunye ame aze akhathale ngoba abantu bakhathala. Umuntu akhathala ukuzila, kade ngangizila ukudla. Akhathala ukukhuleka, hawu kade ngangikhuleka kwenzeke lutho. Akhathale yona yonke into. Akhathaze ukufunda izwi. Hamba ukhathale. Uzwenze njani? Ufuna ukuyolanda isihlalo. Mefika udokotela usabhizi uyolanda isihlalo. Njengamanje isikhathi ukuthi uhlala khona lapha esikhotheni, makuthi sesikhotheni. Hlala khona lapha ekileni ukuthi angisuki la angishinda noma izimo zikuvukela. Ungayishinda uyakho. Sho nje lencwadi ngale. Ungadlingi washiya. Uzishiyela bani? Uzishiyela ukuthi kube njani? Uzozuzani ngokushiya? Uzilahlekisa wena. Uziluthekisa wena. Wena futhi uyozisola. Ukhathala ukwenza izinto ozidingayo. It's like ukhathala ngikhathele ukupheka kodwa ulambile. Ngikhathele ukuwasha kodwa udinga impahla eziclean. Ngikhathele ukubhala kodwa i-assignment ikuhlalele. Ngaze ngakhathala kumele ngihambe kodwa indlela kufanele uhambile. Ngaze ngakhathala ukusebenza kodwa uyakudinga. Abantu sebekhathaza izinto abazidingayo. Ikhathaza kanjani into edingayo? Ikhathaza kanjani impilo engazelelayo? Ikhathaza kanjani impilo kumele ukuthi uyiphile? Ikhathaza kanjani into ekumele because deep down siyadinga abantu kaNkulunkulu. Ngihlezi ngishumela izindaba ezizodwa ukuthi uhlangana kwami nawe sihlangane ngomphefumulo wakho nowami. Ukuthi sisizane mhlawumbe khona into ebengizoyibeka kangcono ngokholo uNkulunkulu ngalezi zindebe. Mhlawumbe ngokubeka ngesiZulu, umunye ebeka ngesingisi ungaqonda kangcono. Mhlawumbe ngokwenza ila kuzoqondeka izinto ezinkulu ngoNkulunkulu. Ngoba inkolo abantu baNkulunkulu akusamele manje sishindeze. Silwele sithi hayi uPawulo ekhuluma nabaseKorinte, cha. Baba baseKorinte manje ngoba babhelisa khona. Baba baseKorinte manje ngoba risashunyela the very same vangeli. Abasekho abaseKorinte. Sekukhona abaseGoli. Abasekho abaseKorinte. Sekukhona abaseshesh. Sekukhona wena noFacebook wakho noInstagram wakho nefoni yakho. Yikho ivangeli kumele liqondiswe ngqo nje kamanje. Ukuthi lalelani, makuthiwa ukuthi ungakwenzi ungakwenzi. Akulona ivangeli laka-Israyeli kuphela. Ukuthi hayi kwakhulunywa no-Israyeli uMose vele wayehola u-Israyeli nani cha. Wena ngubani? Hayi babekhuluma nabantu baseBhayibhelini. Phela umlando leyo nto leyo. Usemncane kakhulu mawusacabanga kanjalo. iBhayibheli lingaba umlando kodwa wakho umuntu. Akona ngisho umlungu nje bese iBhayibheli labhalwa abelungu, yes. Lawele lezi zandleni zabo impela. Kodwa sibona umlando wabo ngoba bona abazana bathandana kodwa thina siyathandana siyazana.
wazi ngisho ukuthi kamakhelwane ukhiye uhlala lapho umuntu ongakanendaba akazi nokuthi kwamakhelwane kunezinje ey'ngaki, akazi nokuthi kuney'ngane ey'ngaki futhi akanendaba nalokho. Uma engene ngemoto yakhe nje waphuma ngemoto yakhe uMrs Jones uMrs Smith abahlangane. So iBhayibheli likhuluma nawe muntu omnyama, likhuluma nawe ngezibusiso zakho zensimi zenzalo zemfuyo, khuluma nawe ngokungena, khuluma nawe ngokungaziphuculula ikhanda, khulunywa nawe. Abamhlophe bayagunda yini? Shiya labo besilisa but khulunywa nawe umuntu omnyama, khulunywa nawe mZulu, wena wasezulwini. So bantu baNkulunkulu bahlale sazi ukuthi ithuba lokugcina, ithuba lokugcina kanduka namhlanje. Kahle kahle konke kudinga ukubekezela empilweni. Ume emgqeni kuthi noma abantu bekhuluma emaceleni, wena uzazi ukuthi lokhu okumele kunomuqa kuyini. Ngiyazazi ukuthi ngimele la, ngiyazazi ukuthi ngifuna ukufinyelela kuphi, ngiyazazi ukuthi ngifuna ukuphila okuphakade, ngiyazazi ukuthi ngifuna uKristu, ngiyazazi ukuthi ngifuna udokotela, ngiyazazi ukuthi ngifuna ukuthi nokuthi. Ngaleyo ndlela uzokufumana ngoba uyazazi. Uzazi ukuthi okumele lo muqa okukholwa uzokufikisa lapho langazelela khona, uthanda ukufinyelela khona. Yebo kuzoba mnandi, empeleni kuzoba nzima ngoba yimpi le engelwiwa eyasemoyeni kodwa iliwa ngenyama, iliwa ngemali yakho, iliwa ngomshado wakho, ngabantwana bakho, ngomndeni wakho, iliwa ngazo zonke izinto zakho, iliwa nangenyama le. Ushawe enyameni, ulimale uma kuthi yalimala uginqene imoto, uma uzogingana imoto, kodwa impi yakwamoya. Kodwa emgcineni kosuku kunemiphumela emihle, ekugcineni kosuku kunokuthokoza ongapheliyo. So langazelela ukufinyelela ekhaya ngoba izinga elengeziwe lokubekezela liyadingeka njengamanje. Kunzima emhlabeni. Abo masifunda sithola ukuthi kahle kahle futhi ube sihamba emoyeni singabantu ngoba yonke into igcwele imimoya. Aze asha amathakathi nama warlocks satanists ukuthi aze athathe ngisho indlela aba desperate ngayo, uthi baze bathathe ngisho ama leaves lokho kuphuma ezihlahleni, amaqabunga, bawagcoba imithi benzele ukuthi uzokweqa la umphefumulo wakhe ngaze afe noma kube njani, begcoba imithi ubuthakathi bandile left right and center. So futhi ube sihamba emoyeni nawo lo moya ongcolile ogcwele konke ungcola, ama-chemicals nani kumele abe siphefumulana. So masingayithatha siyibhekisise siyibukisise lento, yeke uNkulunkulu sithandile bantu baNkulunkulu, uNkulunkulu sibekele izithandwa zezulu, uNkulunkulu sihlengile, uNkulunkulu silondolozile, uNkulunkulu sizungezile. Ade ngidlinza nje izolo ukuthi yibo, yazi izulu liyafukuza ngathi, yazi uKristu uyafukuza ngathi, yazi ingelosi ziyafukuza ngathi, izithunywa ziyafukuza ngathi. But kunabantu abalele ubuthongo bokufa bephila. Izincwadi yamaHubo 114, banamehlo kodwa baboni, banendlebe kodwa kabezwa, banendebe kodwa bakhulumi, banenyawo kodwa bahambi. Konakele emhlabeni kaNkulunkulu. Ithuba lokugcina, ithuba lokugcina elidinga izinga elengeziwe lokubekezela. Uthi ngiyamazi mina engimkhonzayo, ngimthembayo ngempilo yami ngoba mina nginethemba elilodwa nodokotela oyedwa. Ukubeka ngokucacile ongiphilisayo, udokotela oyedwa ongiphilisayo, osho njalo encwadini uMyalelo 10 Exodus 20 ukuthi uJehova ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini, uthi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami, ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso wasemhlabeni phansi nangaphansi kwamanzi.
wazi ukuthi nginomhlengo oyedwa, nginoJehova oyedwa, ngikhonza odalile ayokudalile. Ngaleyo ndlela abantu baNkulunkulu engifisa ukuveza ngaleli thuba ukuthi abaningi banikezwe amathuba amaningi abangawaboni, abangawazi, abangawaqondi ukuthi awani. Kodwa isikhathi sokuthi ukhule manje, ubuke ukuthi kufinqwaba engaka yabantu, mina ngiyaphila. Kubulawa inqwaba engaka yabantu, mina ngasinda. Wadlula noDisemba nezinkinga zawo, bephithizela ama-emergency, bededelana ey'bhedlela, mina ngasinda. Kanjani? Kwenzeke kanjani? Ngideserve kanjani lokho? Ngaleyo ndlela uzoqala kuba ukuthi ithuba elikhulu kakhulu leli engamele ngithathe isinoma kanjani, kodwa kumele ngisebenzise. So abaningi banikezwe amathuba abangawaboni njengoba wona, kepha uqhubeke uphile. Ithuba elikhulu lelo ekumele uzibuze ukuthi ngempela elani leli thuba elingaka elokwenzani. Impendulo iyodwa, ithuba lokwazana noKristu, ithuba lokuvuma izono zakho, ngoba into engangifuneka ezulwini isono. Yikho uKristu ethi abantu abazihlambulule mabahlenge basindiswe, babhabhadiswe, ngoba ukubhabhadiswa ukuhlambulula zonke izono zakho, ezokhokho bakho, ezakho usamncane, ezoma bakho, ezomalume bakho, izono zonke zoma-covenant, zonke izibopho ababophile ngazo kini. Bethi nje ingane zala ekhaya sifuna isebenze, bethi ingane zala ekhaya sifuna iziphumelele, bethi ingane zala ekhaya zizoba ukuthi nokuthi, azizoba nakuthi. Qaqa konke lawo mafindo okubhabhadiswa nokuhlengwa, bese kuthiwa sizithethelele izono zakho. Elapho khona usuzokwazi ukubona umbuso wezulu. So ithuba lokuvuma izono leli, ithuba lokwazana noNkulunkulu, ngoba vele usindisiwe, ngoba ngabe kade wafa. Sizalelwe esonweni sonke, sizalelwe emanyaleni sonke, engcweleni sonke, sigcatshwa singazi, siqiswa imililo singaqondi, sandiswe ey'nyangeni singazi, kwenziwa izibopho, kwenziwa izivumelwano nemimoya esingayazi. Okuyinto enengeka uNkulunkulu, kodwa ngoba usaphila athi encwadini Imiyalelo eshumi, kepha ngibenzela umusa abayizinkulungwane abagcina imiyalelo yami. So leli thuba ithuba lokuphenduka. Ngakho-ke ukusindiswa kwakho akube ukuhlala kwakho uzikhandlekela, ukhandlekela ukuphila kwakho, ngoba ayikho ozokusiza. Yazi engifisa ukuyicacisa kakhulu ngale kwethu nabantu baNkulunkulu ekumele siyazi, akekho nendaba nawe kulesi sibonakaliso engasibona. Nganginandaba namuntu, but ngazi ngangigijima ngithi bantu gezani, hayibo uJesu uyabuya manje, hayibo bantu ulungisani, hayibo anibhabhadiswe ngani, asigeze uyabuya. Yabo ubone kwi-situation lakho la khona wazi ukuthi into izokwenzeka manje, uthi uyayibona wemana imoto wema useyeza, hawe mana usibani uzongishiya ngempela, and uyashiyana ngempela. Yike iculo lithi mangabikho osalayo, hlaba gcwele beyobizwa, hla inkosi ihambayo, mangabikho osalayo. uYesu uzolanda abangcwele mangabikho osalayo. So zikhandlekele wena, usize wena. Ngalo kwethuni ngiyakutshela uzobe ungasenendaba nomzali wakho, nomntwana wakho, nomfundisi wakho. Ayekho ozokuvumela isihlalo sisodwa, uhlala wedwa. Uzivumele ngokwakwenza emhlabeni. Bebekhona, bebekutshela, bebekufundisa, bebekukhulisa, bebekuyala, bebekusiza, bebekwenza konke, kodwa ukhona ophethe impilo yami. Noma befa engazana nabo. So ngaleli thuba nakalomzuzu ngaleli hora abantu baNkulunkulu, phendukani ngoba umbuso wezulu uzosondela. Nalithuba lesibili, elesithathu, elesine, isikhathi siphelile abantu baNkulunkulu. Kwimizuzu emibili
esisele ucabanga ukuthi usazoyiphila empilweni ususalela amahora kuphela. Mhlawumbe ungayitshela usazophila 50 years. Unesiqinisekiso? Usazophila 100 years. Unesiqinisekiso? Kule mzuzwana esisele. Ngoba ngeke ngabona usibonakala sengathi usu 3 minutes usuyancipha uthi 2 minutes. Sincane isikhathi abantu baNkulunkulu. Sincane ithuba lokugcina. Ungabusasuka emqini, ungabusasuka kulayini, ungabusanaka ukudla, ungabusanaka imali, ungabusanaka impahla, ungabusanaka abangani, umndeni, izihlobo, ungabusanaka abafundisi, amabandla naku Kristu. Indawo yokufunda ufunda iqiniso kaNkulunkulu akube indawo eyikhaya lakho. Into kuba okwenza izinto zibe lula ukuthi inkolo siyithathe siyenze impilo yethu. Ngoba asikho isidingo sokuthi utshele ukuthi le jacket yakho uyakholwa yebo noma cha. Asikho isidingo sokuthi ngikholwe lokho ngoba ngiyazi yimi engayithenga. Leli Bible uyakholwa ngaphela ukuthi lakho. Hayibo, angikholwa ngiyazi. So bantu baNkulunkulu masifuneni ukumazi uJehova simesaba ukuze singabe sakholwa ngoba ukholwa namadimoni ayakholwa azathuthumela. Futhi wona nje angifuni ukuthi ayakholwa ngoba ayamazi uNkulunkulu asekambona ahlala naye ekhaya ezulwini. Nawe uyamazi ngingaphakathi lakho ngoba unesicu sakhe la kuwena. So wenzani ngempilo yakho? Sinezindaba ezinhle ezimnandi njengegama lami lihle ithemba usaphile ngoba usanokuphila uphakade. Izindaba ezimnandi nje zokuthi abantu phendukana. Ungabe usalinda, ungabe usapholisa amaseko, ungabe usahlela, ungabe usa-ayina, ungabe usabamba uyeka. Buyele enkosini lisakhanya ilanga ngoba kumele akushonela. Lobe lishona ukugcina. Yeke lisakuphumela. Ukuthi wenzani lapha emhlabeni kwesikhathi uNkulunkulu akubusisa ngazo. Waphila empilweni. Waliloba kuphi igama lakho. Ngabe lisencwadini yokuphila okuphakade noma lisencwadini yokufa okuphakade. Kodwa khona la lonto khona. So abantu ababhabhadise. Abantu abazingcolise. Abantu abagcina imiyalo kaNkulunkulu. Ngoba igama lakho khona la lizolotshwa khona. Okubuhlungu nawe ukwenza izinto eziningi ezigcwele lapha emhlabeni. Kenza igama lakho lisuswe encwadini yokuphila. Ngeke ngeze nje omunye ubrother waseNigeria wathi ubona amagama amaningi amakhono esisuswe encwadini yokuphila. Cabanga. Ubuse libhaliwe igama lakho uzothola ukuphila okuphakade. Ngokuthi nje wena uthe Happy New Year chu lo khulukhethe. Lasuswa kanjalo igama lakho. So ngabe lilotshephi ngabe encwadini yokuphila okuphakade noma yokufa okuphakade. Ngoba ukuze libhale encwadini yokuphila kumele ugcine imiyalo kaNkulunkulu. Kumele wenze intando yakhe, ugcine imiyalo le10. Ungabe nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe, ungazikhuthameli, ungazikhonzi, ungafakazi amanga, ungaphingi, ungebi, ungabulali, ukhumbule usuku leSabatha ungcwelise, hloniphe ihlo nonyoka. Ungazikhuthameli and it can go deep and deep. Kuyona yonke leminyalelo 10. Ngoba makhulunywa ngokwebo umuntu ayitshela ukuthi hayi mhlawumbe akhuluma ngoma heist nanani qhumisa amabhenki cha khulunywa nango sweet lo ka Thubobo mawukuthi usakhona. Makhulunywa ngokuphinga akhulunywa ngezifebe ezimo emgaqweni zidayisa umzimba cha. Ikhulunywa ngokuthi uthi ubuka lo yamuntu umhalele usuphingile emehlweni akho. Makhulunywa ukuthi ungazikhothamela ungazikhonzi kukhulunywa ngamapati amaphathi. Wenzela umntana wakho happy birthday. Ukhonza yena manje akusakhonza uJehova. So it can go deep man baNkulunkulu. And labo abafuna ulwazi belangazelela bazohlalela ukukulethela wena. Bese uyadla nawe usuthi. Bese uthola uhlakanipha. Bese uthola ukuphulukisa ngokuzikhethela kwakho kodwa. Ngoba uJehova umdala wezomhlaba akaphoqele umuntu. Kepha bonke bapha ithuba, bonke abalangazelela, bonke uyabamema. Bonke yababiza uKristu yasithanda masimthanda nathi ngokufanayo. Kodwa ukuze igama lakho libhalwe encwadini yokufa
enza umathanda-ke. Ziphilele nje noma kanjani, uthanda ukuphuza uphuze, uthanda ukubhema ubheme, ube comfortable nje, kube mnandi kuwena. Ungazi noma liyaphuma noma liyashona, kodwa indlela zimbili. Wazi ukuthi baningi abakule yokufa, ngoba bonke abantu bathanda ukutanasa, bathanda ukukhululeka, kancane abakule yokuphila. Qaphela nasebandleni lakho, libaningi libancane, lithini ivangeli. Qaphela ukwenza kwakho, uKristu utheni ngakho. Funda, wazi, wenze, thola ukuphulukiswa. Ithuba lokuphila. Nkosi nje benani abantu kaNkulunkulu, kanibusise kakhulu, qinisize. Ubuyele kuJehova, ngoba isikhathi asisazi. Athi hlala nilindile, ngoba usuku nehora anilwazi. Hlala ulindile, ngeqiniso, uvuma izono zakho, ubhabhadise uhlengo, ngoba umbuso wezulu ususondele, ukufa kusondele kakhulu. Ngicela nje ndlulisele nakwabanye bakwazi ukuthola ukuphulukisa. Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona uTikTok uLihle Ithemba, ku-Instagram uLihle Ithemba Went with I Mzobe, Facebook uLihle Ithemba lapho khona short clips nemibhalo for abantu abasebenzisa u-free mode. Bese cela nje nazi ningakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Nkosi benani nibusise kakhulu manje uziphathe. Amen.